Ngicela umama eze phambili. Ngizwile isandla sakhe sithinta, ngizwe izwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Ngizwile isandla sithinta, izwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa, ngiyazi Ngiyacela ibandla lime ngenyawo, sihlabelele nomhlabelelo soya sonke enkosini ukuthi sisizakale, singabe sisangena kulezinto. Kuvuka lento ubab'Ngcobo sakhuluma ukuthi kuyishilo vele, wathi nguNkulunkulu onesikhwele. Leyo nto yayingashiwo nje in vain, wengayisho nje ngobesho, wayesho ukuthi akafuni ukuxutshwa. Mawucabanga, yini engadala uNkulunkulu abe nesikhwele? Ingoba umuntu owakhe umdale yena enenjongo ngomuntu. Manje akafuni ukuthi umuntu wakhe emdalile enenjongo abuye futhi ayokhonza ezinye izinto angazange azaqhamuke ngazo futhi ezingenanjongo ngayo umuntu. Esasho ubab'Ngcobo ukuthi zi-cruel ngohlobo olumangalisayo, ukwathi umuntu eqeda nje i-PhD yakhe, umbone sehamba eThekwini ngenyawo, ebhinca isiketi mayendoda, esehlathuzela, ingasamsizi kwa-PhD yakhe. Ubone ukuthi azinanjongo ngomuntu, kodwa uthe nginemicabango emihle ngawe, ayiyokukubulala kodwa yokukuphumelelisa uye kuphela. Wathi ngakwazi ungakabi khona useyihlule, ngakwazi ngakuhlunga wena. Hayibo, yena unenjongo ngathi, uyena esimele ukumkhonza yena yedwa, futhi singofakazi ukuthi konke sinakho sikuthole kuye. Masibeleka umntwana, simbuyisela kuye, akhula kwakhe simnikeze yena, sithi Nkosi, mkhulise lo mntwana ngoba simthathe kuwe. Haleluya, siyabonga izwi lenkosi. Soya sonke enkosini, sithi Nkosi, namhlanje siphunyukile Nkosi ogibeni lomcubi, asingabe sisabuyela. Haleluya. Izwi isandla sakhe sithinta, ngezizwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Izwi isandla. lakho eliyiqiniso. Siyabonga Moya Ongcwele, ukhulume kahle kimi. Lokhu wena ukhulumi isidingo singekho. Ukhuluma Nkosi uzolungisa. Baba onamandla. Siyabonga Mninimandla onke. Sisize Nkosi endleleni. Siqume kabusha singazingcolisi. Ngamatafula Moya Ongcwele esiwona wakho. Baba onamandla sehlukanise. Sisize Mninimandla onke. Sibheke wena wedwa. Lokhu uNkulunkulu onesikhwele. Awuthandi nathi Nkosi. Thina sesibizwa ngegama lakho. Baba onamandla siyabonga ukuthi nakulezi nsuku usiphethe kahle Nkosi yakho. Baba onamandla lonke lilungele ukuyala nokuqondisa. Baba wethu omuhle, sisize Nkosi ngalo. Mntwana wakho Nkosi okhulume ngaye. Siyabonga Baba onamandla. Ukuma Nkosi ashumayele izwi lakho ngesibindi. Nakulezi nsuku Nkosi bedingeka abanjalo. Abazoma Nkosi ngesibindi. Baba wethu omuhle, bathembe wena. Bangasithembi bona. Baba onamandla siyabikela Nkosi. Siyazi ezweni lesitha kukuhle. Baba omuhle bazomisa Nkosi. Ba-challenge ukukhuluma kwezwi lakho ngaye. Siyahlulekisa lawo macebo ngegama likaJesu. Ngegama elinamandla. Phezu kwempilo yakhe sikhulekela i-protection. Phezu komndeni wakhe sikhulekela i-protection. Isandla sakho Nkosi sime phezu kwabo. Namanje ke Nkosi sibusise sonke siyibandla. Siyemukela isibusiso sakho egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Amen. Uma ugcwele bazalwane, khumbula ukuthi ke ngisho nje nesiyalo khona abangayi kokhonza abathi siyaziwa ukuthi singabazalwane kodwa abanje ngokuthi sizokuthengela i-drink yakho engazoya laphayana, sizokuphekela ukudla kwakho okungazoya lapha. Abanye baze bazokuthengela iKentucky ukuze ungadli ukudla kona okuphekwe lana. Ungadli mzalwane, ungadli. Bebezokuthengela yini iKentucky ukube bebengahlanganyeli altare yakho? Bebezokuthengela yini ne-drink ukube bebengahlanganyele lapha namhlanje? Tshela isihlobo sakho ukuthi ubongibiza ngesonto elizayo unesikweletu seKentucky ne-drink yami ngesonto elizayo. Akubize kungekho tafula elidekiwe, akuthengele iKentucky. So sifunda ukuyibamba nalento yokuhala sisibambe. Yazi ukuthi inyama iyathandeka, ama-drink ayathandeka, yonke into nje iyathandeka, kodwa ake ufunde ukusibamba ukuze ulaka laNkulunkulu lungabi phezu kwakho. Ezinye izinto bamakhathini ziyakhulekelwa isuki, kanti ngenxa yalolu laka elilanda kulawa matafula ubuye nako usubuya ugibe selukubambile seluphezu kwakho. Kuyothandazwa kufaswe naye into ingasuki ngoba uwohambile wahlulwa ukuzibamba, ukuzi-control. Bakuzonda baze bayeke, futhi baze bayeke nokukumema, bazi ukuthi asisamemi usibanibani kulezi zinto. Kodwa uma ulokhu uya uthi ngizofike ngidle iKentucky ne-drink, bazoqhubeka bakumeme. Nale Kentucky awazi noma idlulisiwe lapha. Amazwi akuve namandla. Bangakhuluma phezu kweKentucky, bathi uyeza namhlanje uzodwa iKentucky, sihlanganyela kanye naye naye iKentucky. Thatha ugibe uphinde nale ekhaya yo-operator ngenxa ye-KFC ne-drink. Bazalwane, ake sibe ngabazithibayo. Asizozithiba enyameni kuphela, ezonweni ezibonwayo, kodwa namatafula nezithebe ezibikiwe ake sizithibe. Amen. Ngiyathanda-ke.